Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba akaphi khamba kahle bhuti hayi sikhona njani uyavele yalila uyabona ukuthiwa ziyalila ziyakhala manje hayi ngikuzwa kahle ayikhali nje ukukhala ziyakraya awukhumbuze abalaleli bokhozi FM ukuthi ubani uLimithi ngiyazi ukuthi ufike kabi indoda ke emculweni nama interview esengasekho ukuthi ayisiyangena siyobhuda wesimanzonzo siyokwethula vukane lethu uqhamuka nje usuqhamuka ngebhomu nje baxakeka bonke abantu ukuthi ubani uLimithi uLimithi ngicela nje ngikhale nje igama uyilona ngempela uLimithi nje usiphelele noma usabele yakanala kodwa kwakhona le inkandla esigodisa abanyamalala kodwa ngokuhlala ngile emadrobheni ngokufunda nangokomsebenzi womculo umfana nje lo semnana nje oyishayela nje ngojabulisa abantu abayithandayo kodwa ngisho kanjalo ufika nini emculweni uLimithi ufike bona lenyaka emculweni ngale nje kulenyaka ngabo January if I'm not mistaken Hawuthe ufika nje wawubhonya insizwa kwakubi ufika nje umthetho insizwa yakanala impilo nje yakanala mayifile ndodeni ishaya kube kanye ukushayeliwa usho kwanala esontweni ngeke ngithembe benda nesonto manje into zenu kulungile qhubeka bhuti bengisho ukuthi kuseyikho khona lokho ukuthi unala akuyona into ekubukela phansi nalo ngisho lelo msasho nje ngokukhulu ukuthi unala vele yabo sithi nesihloko sesidi yakho isihloko sesidi sithi thank you son abantu abaningi bala-understand kodwa manje sithi thank you son thank you mister so yona obhizi ngakho-ke ngoba uthi uvele nje umuntu ofikayo ovelayo kule ndima ubukade uyigosa ubukade uyishaya vele iy'nsizwa noma ubizo nje no ngicabanga ukuthi nje ubizo ngoba angengiqamba manga akaze ngibe yigosa akaze ngesitolo isicathanye ngikhamule nje sengiyiqalela nje into yomculo so ngabe ngithi nginamanga impela mafithi ngicala ngayigoso ngashaya isicathaniya ngikhamule nje ngomculo kaMaskandi miyeke nahambe ubevele ngasangithandi qhamuka le ngoma le ngoma lezi zenkambi mangiqhamuka ejuleni phela wenhliziyo yami kodwa ke ngithi abantu abaningi babe ngibuza ukuthi le ngoma mfowethu wayibhala ngoba lento oyisho kule ngoma yenzeka kuwe nocha izinto lezi siyibona around us ezenzakalayo umuntu uma eshiya owakwakhe ayesevele seshalise afethu ukuthi no yazini akangishiywe phansi wavele bese ngimbondi bengasalisani abasale sehamba bakhona abanye nje bathola abangcono kunayo no baqithi thena kulungile bashake okay ubhizingani ke nje ubhizingani siyazi ukuthi ke nezwe selivuliwe uyaqala imicimbi ngokwehlukahlukana ubhizingani Limithi uLimithi ngizocala nje la mhlawumbe manje album le ngisayipusha lapha nalapha kodwa ikhona imicimbi engiqashe kuyona nakuba ke ingakebikho eduze ukhona umcimbi lapha nashowe engiqashe kuwona engizoya kuwona ngicabanga lapha ngabo December mangabe ngiphothi okunye ukuthi ngibhizi ngakho ngihlela lapha i-launch ezoba lapha nge-13 November ikhona lokho ngibhizi ngakho okwamanje. Okay kulungile asambe Limithi uyazi ukuthi ke Sgiya nomculi kaMaskandi sisuke sine quiz ke lana sibona sikhamba kanjani esikoleni bhuti umuntu angaculi kuphela nje nesikole siyasidi hayi phela esikoleni afundi ngamaqhawe umculo kaMaskandi sifunda ngezinye kulungile already kulungile asingene bhuti yeah okay iqembu lesixaxa obani sixaxa mbithi iqembu lesixaxa lapha ngithi yebo sixaxa mbithi nje sisodwa sike sisho okay kukhona lapha ngasemhlophe khona ngasemhlophe kodwa khona bathathu bhuti okay asidlula uzophelelwe awakabani uThwalofu Charles iqembu abanikazi laliholo bani mfethu
Angizwa abanikazi liholo bani abanikazi. Hayi ngabe ngama. yo igcwalisa imabhidi bingabopha umnyaka Igcwalisa imabhidi. In 2019. birthday yeqala ha inini ibinini asisho njalo Hayi ngibona. ay awumdonso ibulala ingane uthole 1 lo muntu angibali nje kasho limhlophe nje uthole 1 lo muntu lo okay umqembe isixaxa nabalungu abathathu mfazi omnyama phuze chemist yashe limhlophe uthwala ofa wakakhoza bhodi qembu labanikazi liholo mamjiji mtshali gcwalisa imabhidi bingo 2019 birthday iqala 17 September Hayi khona. hey ningagcini ngesiginci majoja hey ningagcini ngokubhala kuphela nibuye nibalandele ozako yini kulungile Hayi khona. siyabonga bhodi utholakala lapho khona inkundleni zokuxhumana Ya uLimit ukhona ku Facebook ipage laphana ibhaliwe Limit Nala khona futhi laphana ku Instagram yashesha Limit Nala khona ku Twitter Facebook Limit Nala khona WhatsApp enambeni 0716172485 khona futhi inamba yecompany Ngengoma investment company ngaphansi kwaleyo esanda kuba khona ngesasafela kusha ikhona leyalimisa inamba yayo is 0626332687 i-email yecompany is Ngengoma investment @gmail.com yeah. Danke bhodi ingoma yakho kothe ucela sidlale yona namhlanje bengathanda nje ukuthi nidlalele ingoma kabhuti waphana uSgwebo ephilile bematekisi. Danke bhodi usuku oluhle bhodi sikufisa inhlanhla nje endimeni Maskandi siyazi ikhona inkinga ikhona ingqinamba njengoba usafika nje uzobona kumnandi ngesikhathi kube ebhlungu ngesikhathi kube nzima uthi uyawuyeka umculo uyibambe lapho nje bhodi uyibambe nje bhodi sikhona sisemva kwakho Yeah. Danke bhodi Sikobo sentambo eyakithi lenobuka olumehlo amancane labuka inhlangu yafa shona kahle wena thandi hoha ngayishaya ingoma amadoda yajuluka impandla kulondoda yangalaka zwa uthi ulahle isidwedwe nje uthi wasula ngana amanzi uSgwebo sentambo uthi wazini wena ngempi yamakhumbi Bantu wazini ngempi yamakhumbi Wena mfana uzokhatha Phosa bekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kabi